Danko. Laba futhi ngizokhuluma ngo-Uber and Bolt ngalelo business. Umuntu interested nje kuloyo nto. Nomuntu ufuna ukuthenga imoto, nosafuna ukuthenga imoto, alalele kahle la. Nabaphakathi sebengalalela nje, sebengakhomenta bethi nginamanga noma nginawo namanga. Mina lo msebenzi lo ngina more than 10 years ngina more than 10 years mhlawumbe makuthiwa ngena kwi-profile yami ka-Uber. Ngingangena khona, ngangena ngo-2014 kuyela ku-15 mangikhumbula kahle. Yeah. Uber ungakaziwa ke lapho mina ngixoxela. Ungakaziwa nje. Elokishini angisashawuthayi nani ongaziwa ukukhombisa nje ngiyawazi yabo Uber ngiyawazi ngizazi nje ngo-Uber in and out wakhona. Lo msebenzi bafethu wawunemali 2015 ngakhula 2015 16 17 18 19 waqala wa drop wangena wathi COVID wa dropa ngempela. Ngalesikhathi udropa abantu bayangena bayifaka imoto, abantu bathanga 2 3 4 imoto futhi abantu esiqale nabo abebe driver that time ababe focus empilweni. Ningathi ngihlala eduze ne airport ngiyezwa kuDumbanoyi. Umuntu uhlala esilungwini ngiyadlala le hotel ubele lokishini. Abantu ababe driver that time njengathi ababe focus empilweni bashaya ngemoto manje more than 5. Abanye badlala impilo ke noma mhlawumbe abanye babanjwa izinto ukuthi bavusa amakhaya. Ngicabanga ukuthi bana 2 bana 3. Mhlawumbe abanye basa drive, abanye babe nezindleko ezinkulu. Ngeke ngibajaje futhi ayibona ngoba indleko zabantu ayifani bafethu yabona. Ungaqala ofike ngamumva aphumelele iqale ngoyisimo sempilo asifani. Kodwa sidlule lapha ngikho lapho sengenze ukuthi nabalapho nje bengayithethi ngiyabajova. So abantu bayangena into enginotisile kwehla cash up kusheshe kuguge nemoto. And kungene akalula kulomsebenzi ayibolonto. Umuntu umecabanga ibusiness noma esebenza kahle kungene ba recruitana kalula. Kodwa wena osacabanga ukuthenga imoto uyifakile business ungekho phakathi mhlawumbe uyisebenzela nje kamlungu u-right nani. Ngicela wenze research before ungene kule business ukuthi kuwedini ukuthi uthathe imali yakho noma uthathe risk yokuyocela imoto ebank uyifake kule business. Mina ngokwami i-advice yami ngakutshena nje mntama ombhuti wami phuma njengembewu yamazambane. Alisekho right leli business. I-advice yami if you got no choice mhlawumbe usuyithengile imoto zama lezi zinto ezisemaceleni oThekelothi bani khona lama app akhona a-safer ngcono asayenza imali kodwa bafethu ayisekho imali bafethu sesingagoqani. Ayisekho imali sikhona nje kuyitsotsi la. Sesikhuluma iqiniso isikhona kuyitsotsi. Noma umuntu uvela osunemoto mhlawumbe nga5 ngisho ungayikhipha imoto ngesikweleti sekulula ukulekelela installment. Ngoba futhi mase sibhekisisa kahle lento imoto isikhesh up 2.5. Ama hard worker sikhuluma ama hard worker 2.5. Uyayibona lonto ama hard worker nje 2.5. Mase ukuthi abantu abastrugglishayo babe ku2 abanye 1.8. Uyayibona lonto babe ku2 abanye 1.8. So into enzakalayo imoto ufuka ikhiphe store mhlawumbe ithi installment 6,000 or 7,000 kungena insurance lapho. Insurance mhlawumbe iroute na uthola insurance ya190 igcina imoto roughly kuba ukuthi ngemoto spenda sekungena no track ngemoto spend imali close to 9,000. Mase khamba ne service ke mhlawumbe sekujuyi service uyawuqeda 10,000. Uyazi ekugcineni ugcina ubonke usebenzela le moto oyikhiphile. Nginixoxele lo msebenzi usufuna ukuthi umuntu oyithengela lo msebenzi kuba wena lethe uzoyidrivela. Ngoba ungawazi ungawu-understand lo msebenzi bafethu uzofika ufaka imoto bafethu uzoyiphathisa ngeheadache. Uzoyixabanisa namabhenki uzoyilimazela nje i-credit score yakho
uzosifaka nje inkingeni ongayazi. Baningi abakhona bafethu, baningi abakulobishi lwalento abayithole sebephakathi sengingekho ukuphuma. And abanye bazongena la becomment bethi yazi Sithixo kube ngangazi ngangengiyithengwa ngithenga imoto eqaleni. And yazi kakhulukazi abantu abasobishini kakhulu abantu besifazane abayithengile lezi imoto, bawathenga ama-i10, bawathenga ama-Polo, bawathenga usiyabona uthenga u7 City kusobishini ngempela bala ubishini ngempela abathenga abamantombazana mawuyintombazana thenga u7 City ngaphandle maku amajita. Amajita ke hayi ingaphumelela into yabo ngoba ayingqwele, yayibo lonto ayingqwele, yayibo lonto anenkani amajita. Yazi khona ungiphazamisayo la, yabo lonto. So sorry bafethu uphazamise khona ungihlupha ngekhola kanti uphambi kwami akayiboni imoto. Amajita nawo akhona ngeforce abo 7 City ithibi uyayidrivela noma mezokwazi ukuthola itsotsi azolikhanda kahle. Kodwa bafethu compare njengoba umuntu esasinitshena noma kwenzakalani bafethu, inyuka ayikho inyuka bafethu. Inyuka esikhona sesewukuphila, sekhona inyuka yokuphila ka Urban Bolt. Yabo le mali yokuphila, sekhona le mali yokuphila. Kodwa mawuthi uthi ngifuna ukungena ebhizinisini, i-risk yakho inkulu vele mfethu. Business ebhizinisi wafethu it's all about risk. Kodwa lapha risk isihaya bafethu, isihaya kakhulu. Uvika igebengu, uvika umfana ukuthi angagange ngemoto bashaye idudla. Bagangileke manje ke abafana ke bagange kakhulu ke futhi ama-cash up ngendlela. Hayi futhi nabo umsebenzi uyabheda. Abanye bayifaka emakhaleni bekuchazela. Manje umuntu wesifazane, abantu besifazane nje abezi la behlali la ngibachazele kahle ukuthi basazonya ukuchazelwa. Umuntu wesifazane phuma njengembewu yamazambane ku-investor ka-Uber. Uma uthi usafucanga ukuthenga imoto noma ucanga ukuthengela indoda yakho, phuma mntaka manje ngiyakucela. Ngazi lapha e-ladies house nemali eniaffordayo, phuma nje. Ngena mawuzazi kahle ukuthi uyingqwelekazi ngempela futhi nizogolozela nasho uthi nani ngoba bafethu hayi bayixhaphaza imoto akusakheshapha. Hayi futhi ukuthi kanjani akusethe umsebenzi wehlile, imoto seziningi, abantu bayayithenga. Naba no Hyundai basifakisa ama-application left and right. Kufanele meke wasebenza nje uhola u-30,000 noma 10,000 bakufakisa application khipha imoto utshela ukuthi ayifake ka-Uber. So ucabanga wonke umuzi nomuzi manje, umuzi nomuzi uzoba ne-Uber yawo. Umuzi nomuzi uzoba ne-Uber yawo. Umuzi nomuzi uzoba ne-Uber yawo manje. Umuntu uyasebenza nje only 8,000 noma 10,000 simkhiphisa imoto. Umuzi nomuzi ne-Uber yawo. Abangani ke ukuthi business the most lokho esifake imoto the more ibusiness alehlini. Phela manje shuthi sekuzolisa sizogcina silwa no association ngoba phela sesizohamba la eTobhini ngo-Uber bethu sigoqa abantu abawu4 sithi ihlanganisana imali la neThekwini. Ngiyayibona ukuthi impi isazobani phela egcineni ufune ikhokhe imoto. Ngeke phela lokho ngikhokhela nangemali yami yokusebenza. Bafethu ayikho right. Anithi ngi-answer call yangiphazamisa. Danko Milano. Bafo angibaxegisi. Angibaxegisi. Bewubabonisa abantu nabangazi thothi nomuntu osofisa ukungena abone amanye ama-side aphakathi ngoba kunzima uyithola usophakathi usogaxele sengasaphumeki. Mase uyabuza ukuthi babengasho ngani, babengavezi ngani le side kanje. Bafu kuningi okula phakathi esibhekana nakho. Abantu abangakuvezi, abanye abasabayo ukuveza noma benqena ukuthi mhlawumbe nizothi banomone. Webafu uzibone lezi imoto seziningi kanjani and imost yazo manje seyibamba inkunzi ezinye zazo. Khona ade ngibuka nje ivideo etshontsha izinja betshontsha izinja umjitha. Shuthi yabo under pressure yokuthi manje kumele akhokhele installment.
abanye babamba inkunzi baphucosa isibethu amafoni kunje ngama event yabo nje mawazi athi mangene event enkulu ku showcase sesike mabhidi se stadium uzophucwa imoto ka Uber imoto ka Bolt and Uber angibeke kanjalo noma kuthothi umuntu akayishayiki i-app kodwa uzocela i-out yaselokishini ePethu asibole igedlela sifuna ukuyosebenza sokunika imali eCake Shop yakho 2.5 uzovuma umjitha beshaya uplate and disc beshintsha ama plate behambe beyoganga e-stadium naye umnazi nalo umjitha lo athi mxaka eCake Shop einsukwini yayibo lonto kulonke isonto adehlanganisa yamxaka eCake Shop umnini wemoto ufuna imali amajitha nawo athi face sibole igedlela khonto esoyihlanganisa sikudwadlela into yakho uzovuma umjitha uyayibo lonto and le anti iyanda kutheni uzohlulwa eCake Shop gciniseke ugango ngoba egcineni ufuna uCake Shop ile nemoto ufuna ikukhokheliwe uyayibo lonto so hayi ukuthi mfethu ufuna kuningi sikuveze uyayibo lonto ukuvele nje kuhlala obala waze ukuthi noma ungena lapha uhambe ukhipha imoto iziphi inkinga ozoyifaka kuzona uyayibo lonto ungayitholi ufuna ukhipha imoto inike i-out noma yipi ihlule ukusebenza ihlangane namuntu namajitha azohamba ayoganga uyayibo lonto and abewanike inyuke right nawe umnazi wemoto akunike inyuke right ngelinye ilanga lo muntu ivele ibanjwe suluza imoto yakho ngoba imoto yakho ogangwa ngisho athi uyishintsha idisk abanye abaningi bakhona bayazi deep down bawuyiswe ilo yonke ukuthi imoto ade kuyogangwa ngayo engazo namnazi wemoto khanje kuyogangwa ngayo ibanjwe meke yabanjwa lo muntu isigaxele isusecaleni usimayithi uyiluze ngoba unqeni mhlawumbe vele ishiso umphakathi noma kwenzakaleni ngayo ningi inkinga ezikhona lapha nemengaveli abanye ngibonile abanye ama comment ngizoyithenga mina ngithola istaff khona abaningi abaphakathi kulomsebenzi abanezitaff zabo nabo ubona sebehleliswa ukuthi vele banezitaff ezikwazi ukukhokhela imoto lalela ke inkinga esibhekene nayo osomatekisi sazama ukuxakazisana nabo kulomsebenzi angithi bagcine bebona osomatekisi okay labafana laba bazosihlula ngomthetho nani basilethela umthetho nani osomatekisi bavele baba smart osomatekisi bamanje bahlaniphila abayona lenhlobo le yaqala bahlaniphile bamanje sebedlala le rough le ebibidlaliswa yithina abafana baka Uber badlalisa at our own half ground ngani na lezi imoto sebeyithenga nga5 nga10 nga15 bayijonisa kuthina bayithenga ngocash ke bona abadlali phela bayawazi ukuba nemitha nje lihlalile abangalazi bazolenzani gcine beyodlalela indisha abanye bayithenga nga5 nga10 nga15 ezinye zabo ishaya itafa ihlupheki la emalokishini ishaya itafa khona vele phela umzila ugadwe uyibona uyayibona lonto sebedlala at our own half ground ngeke ubenzele utho ngoba phela nabo bajoyinile angithi nabo bajoyinile sebengenile shiqe kodwa bayithenga ngocash imoto kacash ayihluphiki yayibona lonto somatekisi uzothi ngicela unginayele imoto yami kahle angifuni imali eningi mhlawumbe ngishaphele lo mali leyo but imoto yami nayo ishayile staff nani ngithola imali yami yabo ureceive into yakhe clean akulula imoto yakhe egoge unamabhizinisi amaningi abanye sebengenena sebelayithele sebengenena kuma construction ama security company nani kulula ukumaintain imoto yabo banama service plan nani wena uzokhipha imoto ka 7000 ngoba usuyijahile imoto lapha ukwazi ukunegotiate nane deal ujahe nje ukhipha imoto udealership vele kunyusela imali ifika ko 7000 inane balloon payment futhi lo 7000 okhokha ngenyanga uthi awukhipha lo 7000 insurance business insurance ubhuthi ufuna business insurance imoto in 2 blocks i-track imali yakho nje installment yakho sesiyela ku10 kumele uhlanganise wena ngenyanga imali siyela ku10 uzobenefitani imoto uma ungayidrive ngoba le moto ukuze ukwazi ukubona imali ufuna ukuyidrivele wena uma ungayidrive nje nini nithi ngikhipha imoto nisebenze emaceleni fana wami leyo moto ugcina uyikhokhela ngemali yakho ugcina u8000 emholweni wakho ufuna ukuhlanganisa imali installment kakhulukazi makuza le insuku ukuthi imoto kumele ithole iservice lapha na uyigijima eduze nyanga yodwa next month service sila ma uthola istrike akeke esighost esijengathi sisebenza ebusuku nemini manje service phela inyanga eyodwa service guluqu yafunakala uyaqala uyadide manje ithai 6 months ithai down the line sifuna amathai awu 4 zazophathwa ikhanda kuningi khona la
ngoba ngisho ukuthi ngene usuyenzile research gcwala ngiyakufakela mntanami uzoba right hayi ukuthi hayi ngifuna ukusivalela nina sifuna ukubona ngenani ngaphakathi nibothi insimbi ishisa kanjani vutha phe insimbi lapha mina ezami cash zombili ngizokutshela emva kwale video elandela la ukuthi why futhi ngakhetha cash qala ngifuna uqale ngandisa cash ngayiphi reason isiphi strategy engenza ngaso ukuze imoto zami ingagugi imoto zami zilast kulasta yonke into namathayi service ngingahlupheki ngizokupha ucu emva kwale video ukuthi yipi indlela owenza ngayo moneka cash and futhi kumnandi uba onepeace ulala ubuthonga ukuthi do ngizokufakela manje emva kwala uzobona buka yanko kusuke ngaphazamiseka bekunokho umuntu ngalesikhathi ngenza ivideo ngagcina sengithi enye advice ngizokwenza kwi video elandelayo into eyenzakala bafethu futhi nani uthi aningipha masters la ku Facebook nakuthi kusokubafethu hayi bafethu Sherani bafethu niphe nama stars bafethu nami ngihole njengezinye izingane kodwa nayo into ebalekile bamba nawo umuca ke kulaba abanazi imoto esezo cash yabo lezi imoto ezo cash aba installment angisazohlanganisa umqondo ukuthi iphi advice engaba advise ngayo ukuthi bangenza kanjani ukuze into yabo iye phambili yabo mina le engenza ngayo iyangisebenzela imoto zami zo cash imoto zami azikho insurance zamba nje percent into engayenza nginemali sethini ngiyibeka uthi le mali ngiyibekela imoto nale mali ngiyibelele imoto cash ukuthi makwenzeka ibhadi ngazi kahle ukuthi ngiphi cash ngikhanda imoto because lento insurance sazochaza ukuthi isebenza kanjani inkinga ngani kodwa indlela mina engingakupha ngayo advice mona imoto ka cash enza sure ukuthi ungayijahiki imali uthi usufuna ukuhlanganisa le moto yakhe ibuye manje imali thola umfana ohlale naye phansi umfana oright ohlale naye phansi bafo mina ngicela imoto yami ikeshabe u1.5 noma 1.6 noma 1.7 ungazi ufike 2000 umfakile ipressure umuntu yabo mina ezami 15 umfana ngiyamtshela ukuthi la uyaziservisela imoto uyazithengela amasondo mase vela amasondo ahlala u6 months if umfana imoto iphethe kahle so ngimnika ijolo ukuthi le moto azi ukuthi eyami naye angani mase understand nani eyami naye lapho nginciphisa ama cost ukuthi angashaya isidudla nginciphisa ama cost ukuthi angahambe rev imoto angabe under pressure yokugijima azasebenza sezela yayibolo nto uyazi ukuthi umuntu uma cash up 15 kulula mfethu uhlanganisa within the space of 2 days 3 days down the line lenye imali uyamchazela mfethu uvusa ikhaya lakho ubeka nemali yemoto ukuthi uyiservice ngesikhathi imoto uyithengela amasondo ngesikhathi makushoda ama disc brake uyayithengela mina nomfana sihlangana mawukuthi ulimaza imoto ngiyiphutha and ngibona ukuthi iyiphutha kodwa kukancane umuntu uma ukhulume naye ukuthi kube yena wenza iphutha it might be ashayiswe yena mase kukhokha lo muntu selokho engenza lo mthetho angikhumbuli ngibhekana nenkinga bafethu angazi indaba yabo the more uforce imali ide more imali izokubalekela imali ifuna lento kulomsebenzi lwaka uphi ifuna lento the more we force wena ufuna umfana ngifuna 2.5 ngifuna imali engaka we force imali imoto yakhe izoba nenkinga umfana naye uzoyishiya phansi ashaya isidudla noma agange ngayo abhebhele kuyona isoro ukubidla inhlamba agangele kuyona enzeni lento abayenzayo gcina imoto iseba nenkani mohlale nomfana phansi mfethu ngifuna sisebenzisana ngale moto le moto ngifuna ilast 6 years kanje isa fresh thola umfana azambe lezi zinto zengeza umdlalo wamanzi umfana uba clean imoto uyayithanda njengoba eyithanda yena uyazi akanayo pressure ikeshapana imoto ngeke igugu izolast kahle nje ka clean imoto yakho kuphela usisiyezi isa fresh usangayidayisa ngevele ephezulu ngisimo sokuthi kufunala lento kulomsebenzi kodwa mawuzoza ngokujaha imali uzoshesha ufeyile ifuna istrategy lomsebenzi sengawubona and mina ngendlela engenza ngayo there's no pressure ulala ukhululeke yekuze imoto yakho kuthi ingene indungweni imoto yakho kuthi umfana uhambile wayoganga imoto yakho kuthona ingoba hlala naphansi nomfana wamenza imoto wayibona ukuthi le moto eyethu sobabili akuyona yakho wena mawuzofuna ukuba iboss kule moto yekule moto zo open board I'm telling you uzoba nenkinga lokhu gada umfana wenza no hlala nomfana phansi bafo ngikunika ithuba lokuthi kanje ube right nami ukuze ngizoba right ngizoba ne safe side if ehluleka uyamtshela if uhluleka mfethu ngizocela ukuyilanda imoto yami
angifuni lokho ngikumonitha kodwa ngizofuna ukucheck emva kwesikhathi eside ukuthi angilimali yini ngoba ngikunika imoto kanje. Lapho amgaranti uthola umfana unengqondo ahlala phansi wakhuluma nalonto ngeke afune ukuluza leyo moto cause uyabenefita naye nawe one safe side yokubenefita. So iyona advice mina engakupha ngayo laba abenemoto zo cash, ungabisafuni ukujaha imali kakhulu ngoba imoto yakho ya cash izovela isheshile imali. Omunye uzothi ngithembe insurance khona ke sengena kule insurance khona abayitshesi bawotsotsi akhipha imoto esitolo ayifake kwi personal insurance kanti upersonal awuthi xoxela emva kale video le ngoba izosuka ingaposte kalulu ivideo endi ibuye bore. Zokuchaza ngale insurance kule video elandelayo. Okay, awuthi ngichaze le business insurance insurance nokuthatha ama risk njengabe ithi abathatha ama risk bengayijoin insurance, abanye beyicancel, abanye bethatha ama risk afake personal umngozi bayo. Yabo mina risk engayithatha imoto nemoto zombili ngizibekela certain man ukuthi le moto kunemali engizoyifixa nje ingaka, ngiyazi ukuthi mayilimele ngikhipha lesamba, kunemoto engake ngizoyifisa mayilimele ngizokhipha lesamba. Isona strategy engenza ngaso ke. Buka ke abayitshitsi basile abaqaba afika egamini thina sesiwazi ama risk. Ufika umuntu akhiphe imoto esitolo noma athenga imoto afake business insurance enzela ukujoina ka Uber. Mase yayishintsha insurance ngoba imxake ebona ukuthi 2.5 business insurance afake lawa ama personal lawa bizo 1.2 thousand, amanye khona amanye ama personal abizo 500 nani afake insurance encane athi imoto ihamba yena. Thathi yana umfana imoto ifake ehlahleni edakiwe mase uyoclaima wena ucatha ama insurance bafethalele nama insurance alayithile njengathi. Insurance izozama izothola abaka tracker ibuze ngemoto ethile yakho ukuthi imoto ayikho ngaphansi kwathile, izofonela lapho ka track ifonela uMatrix ifonela wonke ama car track ithi kutholakala ukuthi tracker yakho mase besicela i-tracker report ibeke accident kanje bethole i-tracker report yakho kutholakala imoto yakho ukuthi iyahamba usuku nosuku isha ama kilometers amaningi. First thing usufailile ke kwi-claim yakho ngoba wena uqamba amanga wathi wena imoto yakhe personal ibeni imoto yakhe isebenza business. Baningi abafele insurance belokho becomplain la kuma social media insurance ethila ingikhokhela anga decent debt ingoba thina abantu abamnyama sinamanga sigoqana ngento ebhidayo. Bakhona ke abanye bayenzayo iphumelele kodwa umsamo wakho mobhekele kade ukuthi izongaphumeleli iclaim yakho mawuyitshethe usile insurance izovela ikubambe. Uvela ube nebhadi ivele mhlambe kufike early noma i-report amaphoyisa ubedaki udriver wakho uvela ukhohlweke lapho noma wenza imistake yaziphi imistake uvele wena uneke umfana imoto kwi-business kwi-insurance yakho uvela ungayisubmit i-PDP yakhe usubmit license yakho mase uyoclaima wena imoto yayingahambi wena abanayo imininingwane yalo driver behamba ngayo imali kuyena. Yabona amaphutha amanye amaphutha enwenzayo ke thina esiwenzayo thina bafowethu ukuthi ungamfaka umfana lo sokumnikile imoto ungayithatha imininingwane yakho ayifaka insurance wavela wamnika nje ngokuyijahela imali mase uclaim imoto masilimele ubanjwa ngento ezincane ku-insurance ngoba kuthetha waqhuzuka into eyodwa ngeke usawina banabameli abanzima kabi ngisho ngabenzani ngisho abafaka social media insurance izokubuka nje. Phela insurance ayifani nathi thina okwazi ukusikhankasela ukuthi hey ubhali iphethini uthi asixoxe emsebenzini noma ubhali iphethini uthi sibani bana kungabe kusakenziwa kuyena. Insurance ayidlali bafu wabheda nje ubhedile wayithetha usile nayisile phela bawotsotsi nabo njengoba nathi itshethe wotsotsi. So nje dethwa mina ngavela ngathatha lesinqumo sothi yazini izongiphathisa ngekhanda lento insurance angenze kanje kufana nalabo abaka tracker ngeke ngibabize ngegama bagoqe bethi imoto yakhe ikhaviwe ngoba ukhokha ngaka imoto yakho mekuyalahleka bazokunika imali engaka. Bafethu ngelinye ilanga soke sixoxe ngabaka tracker namangabo ngoba banamanga yo abonje abaka tracker banamanga. Mina nje cabanga mina ngisebenzisa ucar tracker sengusebenzisa ngenkani yami
kodwa ngisungiphoxe edizimali ukhatheka kaningi bafethu mina ngiphoxa singidisappointe kakhulu mina sekusizwe ukuthi ngiyitsotsi uyayibona lento ngiyitsotsi into yami sengivele ngiyifunele ngiyithole kodwa nje hayi khatheka mina sungidisappointe yakho sengiyayifaka nje i-tracker ngoba ngifuna ukumonitor imoto zami